hayi kusho ukuthi uJesu uyakwazi ukusebenza. Hayi bafethu noma ningambona hayi unamandla lo muntu. Noma ngabonakala. Umuntu okwazi ukuyekisa ugwayi. Ugwayi phela yona into elula nje. Khona abantu abasinziwe nje basekhona insizweni kodwa basashaya. Phela sikazi. Bas emva kwenkonzo bathi shelele bathi kuba awuphumi kalula. Akuyona inkinga phela leyo ukuthi into uyivume yabo sikuthandazela. Kodwa kwaye inkinga. Ngcono izolo lesi. Zokufebe nayo yonke leyanto. Lesakwayi asivuma ukuyekeka. So uJesu ke wasiza lwasisi bafowethu. Hayi sivele sabe babe sobabili sinomoya sobabili. Wayithila nomoya wesibali. Nabahlelo lokho thina saphuma emajikini sasidakwa size siphalaze silale kuwo. Nibahle nini. Amen. Amen. Asifundeni bafowethu la sizothandaza ngenza kwethu. Angithi ubaba manginaye usuke ehlalela emzimbeni wami nje niyibonela abani mina ya meke wavela akubi kuhle akubi right yonke into esuke iphakathi emzimbeni womuntu iyayibona ethi no ambaleke manje ayingangami. So thandazani bafuthu ngifuna sithandazeni sonke namhlanje sekulate nezolo futhi ngene kanje sekulate kodwa ke asenikhathaleli nina sinandaba nani vele siyabe sothandaza sodwa yinini nisijoyinile. So asizurasha umthandazo wethu ngekhayeni bafuna siphazamisa nesifike sivele sisho silala la angithi silala khona bafethu la yeah manje bona baya drive. Asifundeni bafethu khona sothandaza siyambonga uNkulunkulu senze izinto ezinkulu bafethu uNkulunkulu sila ezinkulu ngaphezulu kwalena nibonile khona ezinye izinto azenzi kuMngcwele kade ngizomnyusa sibafethu ethi uhambile wayakwenza isonto ephethe insuku wafika nje insuku walele amashidi namhlophe sengiyabuza ukuthi hayi emva kokulala amashidi namhlophe imlindile insuku uzobuya insuku ithi ngila so ubuye amashidi namhlophe washo ukuthi uhlakaniphile wavela wathi hayi ngiyazinikela inkosi uJesu ngoba benge kumsizi kaStekeni ubafikile abantu kaStekeni behleli nabo angithi washo ukuthi lo sisi wahlakanipha but no ithi security ngoba lento izongiphindisa kaStekeni uma ngingayithatha ngisecurity ngizophinda Stekeni and ngizolanda ithuku ngoba ishiye khona wayithatha imfihlakalo yangena kuyena ngaka sekhumbula ithuku. Bafethu asifundeni ke amaBhayibheli ambisho amfethu siyakuduka namhlanje sizohlangana eCarlsfontein. Amen. Hallelujah. Sohlangana eCarlsfontein thethe thunzini yeke yasemthunzini ngisaphuma eCarlsfontein. Bafethu kubuhlungu bayintandana hayi kubuhlungu ubaba wahamba ngineminyaka eyisithupha. Funda mfowethu izwi lenkosi Jeremiah chapter number 1 uverse number awuqala verse 4 verses number 4 siyawuthandaza. Liyaphila izwi lakho uNkulunkulu wethu engcwele linamandla. Thank you. Inguwena uqobo egameni lika Kristu Jesu imana umkhonzo wakhe samile uNkulunkulu wethu ukulikhuluma kithi alikhulume liphila linjengoba umthumelona. Siyabonga baba egameni lika Jesu olwakho wedwa udumo uJesu inkosi ephakeme. Amen. Amen. Uzofunda ke abemabili ndodakazi. Jeremiah 1 verse 4. Yes. Ukubizwa kaJeremiya. Yebo. Kwafika kimi izwi lika Jehova lathi. Ngathi ukubizwa uka Hloni. Yeah.
So wena ke njalo. Kwafika kimi izwi likaJehova lathi, Yeah. ngingakakubumbi esiswini ngakwazi. Mana. Ngoba angifuni sibaleke. Ngifuna sikhulume. Yeah. Ngingakakubumbi esiswini ngakwazi. Ungakaphumi esizalweni ngakungcwelisa, ngakubeka umprofeti ezizweni. Imali mambisho. Ithi Ngingakakubumbi esiswini ngakwazi. Ungakaphumi esizalweni ngakungcwelisa, ngakubeka umprofeti ezizweni. okay. Ngoba ithina laba bafethu soxoxa ngithi asikhulumi ngabanye abantu. Sikhuluma ngathi uNkulunkulu unento yakhe eyahlukile ebantwini. La sifunda khona sikhuluma ngobani? Yeah. Ngifuna simshiye kancane. Sithi ukudla kancane sijomba ulwandle mawukuthi uyajombeka ulwandle sibe la eSouth Africa. Amen. Ukuze sikhulume ngomkhize nomumalo. Nochiliza ngoba nizongayazi engathi yenzela umuntu oyedwa. Owaba nenhlanhla nje ukuthi yena wathi engakabunjwa. Waziwa. Kusho ukuthi indaba yavala. Wathi maqedwa njengayo uJeremia kwase kuthiwa uchiliza yena ayikhulunywe yakhe sesiyobukela kuJeremia. Kusho ukuthi indaba igcine kubani? Jeremia. Yeah, no. Ayikwazi indaba ukugcina kuJeremia sisekhona thina Jeremia bengasekho. Yeah. Siyazwana bafethu. Hallelujah. Now, iBhayibheli la sifunda khona lithi nginjani? Ngingakakubumbi esiswini ngakwazi. Yeah, uNkulunkulu bafethu before sizalwe asiqali la kuleli lizwe. Siyatholana. Amen. Kusho ukuthi mayithi ngingakakubumbi ekhuluma ngokuthi sibekwe koma bethu sasikhona sikuNkulunkulu. uNkulunkulu wasenza into asenza yona singakafiki kulento esiyiyo namhlanje. Kusho ukuthi into esiyona ayikwazi ukuphazamiseka, iphazanyiswa indlela esihambayo ikwi-plan kaNkulunkulu. Amen. Kusho ukuthi into ekwi-plan kaNkulunkulu noma ingazange ukuphazamiswa ngalophu hlobo ayikho indlela engaphazamiseka ngayo. Amen. Okay, ake ngibuye kancane. Esontweni ngokujwayelekile nje esontweni kunabantu besilisa nabesifazane, kunamantombazane nabafana. Kuyenzeka amehlo omfana abuke intombazane ayithandele ukuthi ibe umngakhe, kanti kwi-plan kaNkulunkulu akunjalo. Kusho ukuthi kunezinto eziplanwa la sesizelwe ezingaplanwanga uNkulunkulu from our mother's womb. No, from eternity. Now, kwi-eternity, kwi-eternity kunama plans akhona lawa abhalwe la ukuthi kunjani? Ngingakakubumbi esiswini. Kusho ukuthi uNkulunkulu, yeah, uNkulunkulu before into ayifake enyameni isuke ivele sinjani? Isikhona. Leyo nto ke ayinaphiliswa umuntu. Noma ungayithakatha ayithakatheki. Noma ungayiqalekisa ayiqalekiseki. Noma ungazama ukuyihlukanisa ayihlukaniseki. So kunezinto ke ezila engqondweni yethu ezithi mazizenzeka sikhathazeke, sikhathazwa ukuthi hawu yenzeka kanjani lento uNkulunkulu ekhona.
iyenzeka lento uNkulunkulu ekhona sometimes because yayingazange ibe kwi-plan kaNkulunkulu, yayi kwi-plan yomuntu. Hawu bafethu nibonisa uNkulunkulu weqamanga uthini mampesho futhi ngingakakubumbi esiswini ngakwazi ungakaphumi esizalweni. Ngakunjani uyabona ukuthi into leyo yokungcoliswa indala leyo ikhuluma basarane singingcwele. No ungcwele usho lento into endala yayivela sesandleni sikaNkulunkulu. Lento wayenza uNkulunkulu yena ngesakhe isandla. No njengoba uyikhuluma nje ukhuluma into eyivele njani senziwe. So awuyenzi ngamandla akho, lento yenziwa ngesandla sikaNkulunkulu. Kusho ukuthi isandla sikaNkulunkulu lento savele sayiloba njengoba uyikhuluma nje wena ukhuluma into evele ekwi-plan kaNkulunkulu. Awuzikhulumeli uyakhulunyiswa. Amen. Yonke into yenzayo uyayenziswa, awuzenzeli, uphushwa amandla kaMoya Ngcwele ukuthi ikhulume lento ngoba yonke into ekwi-plan kaNkulunkulu kufanele ifezeke. uJesu njengoba ezulwini kuthiwa kwafuneka umuntu ozokwenza ukubuyisana phakathi komuntu noNkulunkulu. Kwakushiwo engakabikho, engakafiki, kwakukhulunywa ngento eyayisazokwenzeka. Eternity yakhulunywa lento yaqedwa. Kuthe uJesu efika kuMaria, uJesu ufika kuMaria nje kudala afika kuMaria. Kusho ukuthi okubhaliwe kufanele kunjani kufezeke. Kwangeke yonke into iBhayibheli lithi encwadini yoMshumayeli baba lento esiyibonayo ekhona yinto eseyake yaba khona. Ngamagama ayikho into entsha. Ayikho lento njengoba sihlela nje siqala ukuba la sesake saba khona la sizofeza umbhalo. Haleluya. Funda mfowethu ungakaphumi esizalweni ngakungcolisa ngakwenza umprofeti esizweni. Lento yokuthi ngibe umprofeti akuyona into eqala ngalo ukuthi yaqala eAfrican Gospel Church noma yaqala uMaNtuli. Into endala eyamiswa uNkulunkulu nje ukuthi ngizoba umprofeti wezizwe. Amen. So now sekufika isikhathi ukuthi lento yayikhulunyiwe ngiyenze njani, ngihambe. Ayikho into ezokhulunywa ngawe igcina ikhulunyiwe. Ifanele leyo nto uyenze njani, uyihambe ukuziphelelisa into enjani eyakhulunywa kudala. Emaphakadeni noma ungadlula ilingweni, udlule impilo, udlule ekushaweni, uthi benazi yini ukuthi ngizofuna ngiveze into engade ngiyizithethe. Benazi yini uJesu ngesikhathi efa, sengikhuluma manje top uthi ngifeze lento. Amen. uJesu ngesikhathi efa, mina ngangazalwa baba ngizwa kushiwa mina kuthiwa sengizele kuthiwa uJesu komntu uJesu wafela izono zethu. Ngangonephi mina? Ngangonephi? Umthetho ngathi ngane akazi ile class engifuna ukufundisa manje. Engathi ingane zingangafiki le class. Kufika abantu abadala. uJesu njengoba kuthiwa wafa, wafela izono zethu. Angithi mina ngaze ngone. Mina nje ngazalwa umama, mina ngingunanga ngiyaba ingane kamanga ngithunywa kokuhle. uJesu into eyamenza wafa, wabona mthetho, wabona izinto engizohlangana nazo. Kwabiza ukuthi before ngifike kulezo zinto akafe kuqala azithathe ukuze ngithi mangifika mina ngithi ngiqala uJesu aphendule athi yiyo kanyeke lento engayifela. Akekho umuntu engavele ukuthi unecala njengasakabe necala. Isho ukuthi lo othi unecala uyazi yena ngoba ubone ngaphambili. Before you were born, he was there. Wabona awubheke lokhu
ukhalela abafana. Yazi indlela elula manje njengoba kukhalela abafana nje. Kuphela lokhu futhi kumethisiwe. Komethiswa lokhu. Bengithi yazi ngomithi. Hayi. Mithi wazala esontweni. Okay, into ezosala la ukuthi kuzosivuma lezona. Wayeseveza umnyango othi abanalo. Uyabona ubhala into wena ungakabikho. Uthi nje abanalo themba kuyena bazihlambulula lokho ehlambulukile. Usho ukuthi njengoba sengifile. Ngadlula bengangazanga sebeyobambelana ezwini lami. Bazothola izwi lami. Kusho ukuthi mabe ngalifundanga izwi lami. Umhlaba bangizwa kahle. Amen. Namazwi wafuceba. Abanalo lelo the ukubona umuntu mangabonile. Angisho umuntu onile ngoba mhlawumbe kwesikhathi endizona nje. Ngisho ukuthi kunezono zangaphakathi. Izono zangaphakathi ziyagubhululwa. Zigubhululwa umoya ingcwele phakathi. Uzwe wena sowethu umbishop ngicela ukubona. Umbonile umbishop kusho ukuthi lo phakathi uyagubhulula. Ukuthi hambe kanjani? Lento ihlambulwa ngayo into eyayaziwa ukuthi kuzohamba kuhambe ikufice. Kungcono kube khona umuntu ofaqala before lento ikufike ngoba ma kube akafanga lo umuntu uqala ngabe kufe wena. Okay. Yabona ke la. Inceko. Yiko nje. Uyabona? Funda mfowethu. Funda. Ngingakakubuki. Yabona lento abantu abadala khona. Esiswini. Yeah. Ngakwazi. Right. Ngakaphuma esizalweni. Ngakuthali. Ngangcwelile. Right. Ngabeka umprofeti esizweni. Ngakubeka umprofeti esizweni. Yeah. Kepha ngathi. Yeah. Awu Nkosi Jehova. Right. Bheka angikwazi ukukhuluma ngokuba ngingumntwana. Kepha uJehova wathi kimi ungasho ukuthi ungumntwana ngokuba uya kubo bonke enithuma kubo nakho konke engikutshela kona ukukhuluma. Right. Kubeka ungabesaba ngokuba nginawe kuba ngophule usho uJehova. Yabona ke bafethu leke ukuthi nginawe nina niseyingane kakhulu. Seyingane kakhulu nje nivele ngikhale nje ubani. Iphela lamandla uphela ngathi kunina akunoke niye kumuntu osuke ngenwe imimoya. Wakwangenwa imimoya anixoxele. Imoya imshiya umuntu bayahamba. Umuntu nje ongenwe imimoya. Ma eseThekwini baba. Imoya ingena naye ehamba ekhetha izingubo zokugqoka. Imoya emphelezele. Ukuthi nina nifeni idunila nesolweni. Imoya ilokhu imphelezele ahlangana nomuntu amqhawule baqhawula nomuntu hayibo Nkosi. Jesus ayithuki imoya ukuthi uqhawulana nomzalwane osinsiwe. Isuke ikhona imoya ihambisana nawe ngoba ikugadile noma phi lapho uyakhona. Ngathi ngishumayela ngokunamandla noma ngifundisa ngokunamandla. Imimoya ayikushiye. Ngizokukhumbuza phela ekushiya uthi noma sewuhamba endleleni imimoya iphinde ikutshela uthi usathi unamile nje uyabona esondweni abakufuna kanjani. Futhi lo bishop wakho nje unaka abanye abantu hayi wena uzugcine ngamehlo enyama kade ubona ngakamoya uzugcine uyibona ngamehlo enyama. Kusho ukuthi imimoya ayikushiyi. No. Kusho ukuthi imimoya ilingisa ngoba ithatha into eyibona uNkulunkulu enjani eyenza. Amadimoni mayefuna ukubamba umuntu ambambe.
amfica kahle la esabamba umama angena modimoni egazini afika ehlala ingane ikhula nemimoya izizalwe ingane izalwa nemimoya ekhona uNkulunkulu up until umuntu imimoya engene kuye embuleleke ukuthi la khonde khona bese kwenziwa njalo iyakhuzwa ngoba mayikhuzwa nayo imimoya njalo iyalalela iyenze leyo nto eshiwa njalo ayenziwe. Alright. Hlonipha kabi imoya hlonipha more in the name of Jesus. Yabona iyathuka andithusa na izwi leNkulunkulu malishukela izwi leNkulunkulu yenze njani iyathuka osithatha eminye ithuka ingayindawo ithukile thukilindi ukuthi kuyiwa ngala uzogcinwa ithukile indine nje ukuthi ukhona action ngoba omunye uyashumayela athi somzana wafethu asikotukeni ithi ya iright igcina lapho asondeli kana lento esikhuluma yazi yankulu wemadoda inkulu right awuphinde umbishop khona bezozwa le ndaba ngingakakubumbe eswini ngakwazi usathane before ubunjwe uyakwazi naye uqawuthi usathane mezo athekelana usathane uyazi ukuthi uyingozi ungakabi ingozi. Kama ngizwa nini usathane uyazi ukuthi kusasa kuzokwenzakalana njengoba ungazi nje usukwazi usathane ukuthi hey lo muntu dangerous yabona kuze kube lula asuwisitekisi meko uyitekisi lenyama yafa phelile ngoba lento ayikwazi ukusebenza inyama injani ingekho kufanele inyama kuhambisane naye phela lento bafethu imika nje angithi umthethwa umoya kaNkulunkulu uhlala emphefumulweni womuntu awuhlala enyameni uhlala emphefumulweni womuntu so umphefumulo womuntu uhlala enyameni so laba bantu bobathathu bahamba ndawonye uyabo akufuneki baxabane lo mebheda ulimaza laba yingakho nje lo mebhedile enyameni yakhe ijudgment yakhe ujudgwa umuntu ophakathi esefile lo sambeke ezaleni kodwa ijudgment still yamuntu seyidliwa yilo phakathi ngoba okhokhayo yilo ngaphakathi uyakhokha phela begibele uyena udriver nje udriver lo uthi hamba endodeni amdrive akaye endodeni driver yilo phakathi lo ehambisa lo phakathi afika amabukela yenziwe imkhuba iqedwa bhale lo phakathi abese buyise report eyisa kulo phakathi futhi ethi uwenze nje lo nangu esho la phakathi bangizwa la esho phakathi athi uyambona wenzani akumena njalo kodwa ke athi lo njengoba lo enza ijudgment kuwe angithi iBhayibheli lithi umphefumulo nayo uzojala uzofa umphefumulo alithi inyama eyonayo lithi iBhayibheli umphefumulo nayo uzofa so ngamagama kushuthi ma umphefumulo wakho ma inyama yakho yona kusuke kona umphefumulo wakho umphefumulo nayo uzofa yakuyaze inkulu indawo inkulu lento right asiphinde futhi ngingakubumbi ngakwazi akaphuma esalweni ngangcolisa akubeka umprofeti lento nje iyazwakala umprofeti lo alright kufanele kusuka amasosha asheshayo eyodisturba lento ngoba lento le izomosha asibulale eli uthi uyavutha epulpit lapha uthi ngimbona lapha ke uze sombone seyalapha ngomphisho mama ngikhathele ukhathazwe yini ukhathazwa ukuthi amasosha asekumnyameni asefikile
ezolwa namasosha asekhanyeni ala kuye. Phela umuntu uhamba namasosha amaningi. Umuntu nje yedwa uhamba namasosha amaningi. Amasosha amaningi maqhamuka amasosha angithi bafethu mawuzo. Ngane kodwa ngizofundisa kanje. Izinto zenyama mawuzohlangana nezinto zenyama uzibona ngani? Angithi usukutshekiswa amasosha obumnyama lezo zinto. Bese kuthi amasosha okhanya athi lento noma ngiyibona ngeke ayivuma uNkulunkulu. Kuliwe uzubezwa ukuthi bethi ke ngisawuhlambuluka. Uhlambuluka ngizwa la ngaphakathi. Niyabona? Ngizwa la ngaphakathi mina ngigcweleni ubufebe. Ugcwele ubufebe ngaphakathi. Kusho ukuthi ekabonwa eyaziwa ubani? Wena wedwa noThixo phakathi. Lento amasosha asezulwini ayayibona ukuthi wena unjani? Uyisifebe. Sefane manje yokhumulani ubufebe umufebe ngoba lento ayihambi yodwa igcwele iningi. Akekho umuntu ovela abanjwe into nje phapha base kuphelile njalo. Shuthi abantu abaningi. Ngingakakubumbi esiswini ngakwazi ungaphuma esizalweni angcwelise ngakubeka umprofeti esizweni. Yebo ngathi Nkosi Jesu Jehova bheka mina ngikwazi nje ukukhuluma ngokuba ngingumntwana. Kepha uJehova iBhayibheli uJehova wathi ungasho ukuthi ungakhulumi kanjalo ngokuba uya kubo bonke engikuthuma kubo nakho konke engikuyalayo. Uyazi uNkulunkulu ekuthuma akakuniki iBhayibheli, akakuniki imkhonto, akakuniki imnduku, akakuniki ibhantshi. Uma nje uya kumuntu uthi uNkulunkulu uzoya ngani? Njengoba ethi ngiyakuthuma hamba unganjani? Ungabesabi ngokuba nginawe ukuba ngophule usho uJehova. Uyazi uNkulunkulu ukuthi abantu esithunywa kubona bayingozi. Abayona nje ingozi baba ngomoya, bayingozi enyameni. Uye uthi uyashumayela kwenza unamanga mfundisi, amanga. Ayikho yasiphethe. Yaphetha lo mfundisi, yaphetha siphethe. Kuba nomsindo wabantu. Yebo, belwana lento eyikhulumayo ukuthi uJesu bazalwane unamandla bathi namanga, amandla uJesu. Benzela ukuthi lento othi uyikhuluma kanjani? Uyiyeke. Khathale. Uzuzibone futhi ngisilima. Ebafethu niyibona nje uma uphathi kwabantu laba abantu phathi kwabantu. Esikhundleni so ifihlakala ngaphansi sikhuluma uthi ha. Abantu abafunde kanje. Amahloni letha. Uzikhuluma uJesu uthi ayike. Uzoyiqala mntawa Jesu. Labantu babodwa usicutha. Uyaxoxa la ngaphakathi kuwena. Kuyaxoxa ube nemeeting la ngaphakathi. Uthi ngeke uyikhuluma le abantu bahlakaniphe kahle. Ngivela usuke umpompoloze ngompopho reggae. uJesu namandla abantu bagibela uJesu uthi uyahlanya abantu. Uqala ucabange mawuzofakaza. Into ekwenza uqala ucabange yilabantu abagcwele la kuwena abalwayo. Hey, mayikhuluma lo. Emsebenzini nje abantu abaningi abaziyi bayakholwa, abaziwa. Masaba ukukhuluma ngoba lento uma bengayikhuluma izobaphoqa. Awusister ogqoka kahle kangaka. Usuyakholwa. Hayi suka. Yini lento eyikhuluma manje? Waziphoqa nje wena. Yabona? Ngike ngathandazwa ufuna ukuzinto. Anginibona eParliament. Sivele sithi nje. Thuthi udlala ifoni omunyana ke. Hayi ngoba kuthandazwa. Ukhona umuntu okholwayo eParliament. Banqena ukuphoxeka. Awusho. Banqena ukuphoxeka. Madod. Hey. Funda bambisho ukuthi sithandaze.
ungasho ukuthi ungumntwana ngokuba uyakuya kubo bonke ngithuma kubo nakho konke ngikuyala ngakho uyakukhuluma ungabesabi ngokuba nginawe kuba ngophule usho uJehova uJehova waselula isandla sakhe wawuthinta umlomo wami uJehova wathi kimi bheka ibekile amazwi ami emlonyeni wakho bona ngiyakubeka namuhla phezu kwezizwe naphezu kwemibuso ukusiphula nokudiliza lento bafethu ayenziwa manje into eyenziwa kudala ndala asiyona lento kwesisikhathi uze ubuke ubonke imina wena kufanele kudlulwe kusho ukuthi ayikho indlela umzimba lo ufanele uqala ukudlula emanzini abilayo okubhaliwe kubhaliwe ukuthi okunamanzi abilayo ozodlula kuwona amanzi abilayo kufanele kwadakela awuzona umsana ukudakela izinto ungayidakeli into mawufakiwe kuyona ungazifaki wena mawufakiwe entweni amkela ukuthi ngifakiwe ke manje so lento engifakwe kuyona fanele ngenze njani ngiyiphasa and awuzuyiphasa ngokuthanda kwakho uzoyiphasa ngokuthanda kaNkulunkulu uzokwenzeka intando kaNkulunkulu hayi yakho futhi ungasheshe uzikhiphe entweni ungakakhishwa inhlungu ozwiswa yona nje bafethu khala nje mntama khala nje futhi ungazi ukuthi abangidabukela abantu cha siyakudabukela mfowethu sikudabukela ngempela futhi uyazi sikudabukela nami nje ngiyakudabukela ukuthi nginenkinga ukuthi awuyiqedile lento ofakwe kuyo ngiyathanda impela bafethu ukukusiza nginenkinga ukuthi mangathi ngiyakusiza uzongayazi lento othunyweyo mafuna ukwazi ukuthi uthunyweni lamafutha ofakwe kuona hayi mntama abile nje nawe phakathi yazi mambisho abangezwa kahle amafutha wabile nawe phakathi agxapha amafutha ubhicike bakhiphe emafutheni bayofakwa amanye futhi amafutha azabhicike uzubuza uthawu kwabiliswa mina ngedwa osibani bana babiliswa no banabo banamanzi abilayo ukuthi nina wena ufakwe emafutheni bona bafakwe emanzini lento iyafana ngoba ngesikhathi wena ubuntu uNkulunkulu wakhuluma phezulu kwakho manje masefane yenziwe lento awufiki uba umprofeti bazange udlule emafutheni kunamafutha efanele udlule kuwo before you become a prophet leli gama liyasetshenzela akuyona into nje ongavela ulala ekuseni soyavuka to a prophesy lady of God prophesy man of God uqala ukhale khali inyembezi kube ngathi ngeke ufike entweni uNkulunkulu akuthembisa yona ithembiso kuyenzeka silibale kodwa siyafika akawaqamba manga uNkulunkulu yebaselwana akawaqamba manga uNkulunkulu into ayikhulumile uyayifeza akayifeza ekseni nje kodwa kuyalalwa uthi uyavuka ekseni engathi ilanga lisaphuma la kade liphuma khona vele ilanga liphuma la kade liphuma khona ufuna uzuvoveke uvume intando kaNkulunkulu uthi yes Lord khuluma Jesu yimi lo kuyilahle olimini lwakho ungakhali uthi uNkulunkulu kwenzakalani athi uNkulunkulu wena ngathi wena ngikubekela ukuthi wena uzotshala futhi wena uyosiphula uyabhidliza wena futhi wena uyakha before ubhidlize ubhidlizwa wena before wakhe kufanele kubhidlizwe wena kufanele kwakhiwe wena ngeke uzubakha abanye abantu kanti wena wakhiwanga ngeke uzibhidlize izinto kanti wena ubhidlizwanga I feel like prophesying uyasiwa esulwini kodwa ukhala kuqala ingakafezwa icebo
bazalwane alenzeke ngentando yakho, lenzeka ngentando kaNkulunkulu. Uyazi uNkulunkulu eshelofini lakhe mayefuna ukuthi kusasa akujove ngenaliti enjalo uzokujova ngayo. Musu umtshela uNkulunkulu ukuthi baba ufuna inaliti emfushane. uNkulunkulu uyazi into eqondene nohambo lwakho. Njengoba uhamba nje uyayazi medication edingwa uwe ukuthi ngena kanjani. Ayizongena ngokuthanda kwakho, izongena ngokuthanda kwakhe. Okwakho nje uthi God, let your will be done. Yonke into uNkulunkulu ayenzeke intando yakho. Ngikhathele enyameni yami, ngiyathanda nami ukwenza ngendlela engithanda ngayo. Sometimes ungabi namali, abanye abantu benemali. Musu ukweshina uthi uNkulunkulu yini ngidla ngamazambane, abanye abantu bedla inyama. It's a will of God. Intando kaThixo uNkulunkulu ngeke akulahle. Uyakwazi from your mother's womb, uyakwazi kwi-eternity. Ayikho into emistake kuyena, ayikho into emistake. Mawuzibona ukhala ukhaliswa izinto kuleli lizwe, wakwazi ukuthi uma khona isikhathi sokukhala kukhona isikhathi sokuhleka, makhona isikhathi sokudiliza, kukhona isikhathi sokwakha. Yonke into phansi komthunzi welanga inesikhathi sayo. Ungayibusi isinto eyodwa uthi uNkulunkulu intando yakho ayenziwe. Wena wangashi ngingakabutshwa, ngingakabusesizalweni sikama, wangenza ngaba umprofethi ukuthi awukaprofethi. Your time is coming to prophesy. Akawatamba manga uNkulunkulu. He's not a man. He's not a man that he can lie. uNkulunkulu uneqiniso bazalwane. Sesivale ebusuku ngifuna nazi ntonde ukuthi ungakaziwa, ungakabutshwa, waziwa emaphakadeni. Wawaziwa. Wangeke uNkulunkulu adlule nawe emweni ezinje. Kunezimo ozodlula kuzo kodwa uyalaphesheya. Noma ulwandle lingaphakama, uNkulunkulu akanandaba ukuthi ulwandle liphakeme. Unento eyodwa yaziyo ukuthi yini lento iphethe. Lento iphethe khomba ngayo ulwandle luzovuleka. Uyayazi uNkulunkulu. Uyazi bazalwane, uyazi uNkulunkulu. Webazalwane uyazi uNkulunkulu. Le pain odlula kuyo loyizwayo lo buhlungu omzwayo uyaziyo. Sasa masekuvuka kusasa ekuseni usho ukuthi ngidlule emoyeni ezinzima kodwa manje ngiyenqobile. Ube ngathi wena onqobile kanti uyena onqobile. uNkulunkulu mayefuna umuntu azomsebenzisa, noma umuntu ozohamba naye wenza sure ukuthi uyamakha. Akekho umuntu owahlala endlini engayakhe. Indlu ohlala kuyo iyakhiwa, yaqovwa kabuhlungu semende, yaqovwa kabuhlungu yaze yarufwa, yashalelwa ngesipilili. Yayisho ukuthi into yakhiwa uThixo ayakayakhi kahle. Sometimes uyakhala, ukhaliswa yindlela, kodwa engikwaziyo kunye ukuthi ungakabunjwa wawaziwa. Uyaziwa izimo obhekene nazo. Believe me and believe my Father ukuthi namhlanje uNkulunkulu ebusuku, uNkulunkulu wokuqala, uNkulunkulu wokugcina, ubezayo
nazi izimo obhekene nazo. Bazalwane, ngiyathandaza egameni likaJesu ukuthi uNkulunkulu namhlanje adabule izibopho ezaziboshwe isitha. uNkulunkulu agcwalise ngamandla ukuze noma nihambe endleleni izimo ningazibheki ngenyama yenu, kodwa nimbheke umqalishi nomphelelisi. Akayikali uNkulunkulu into abekayifeze. Uthi umpostoli uPaul, bazalwane, uyaxoxa uthi uNkulunkulu mayekali into uyazi yethu uNkulunkulu uzoyifeza. Glory to God. Glory to God. Sizothandaza namhlanje ukuthi uNkulunkulu nasempini uyisihlangwe ngeke umshiye. uNkulunkulu uthembisa uJeremiya la uthi noma kephi la uhamba khona uthi ngizobe nginawe. uNkulunkulu akayisusi pain kodwa uba nawe. uNkulunkulu akasusa abantu bakudelele kodwa uba nawe. uNkulunkulu akasusa ukuthi waswele kodwa uba nawe. Wenza sure ukuthi unawe. uNkulunkulu onjalo noma uhambaphi la uhamba khona ngizoba nawe. Isethembiso sikaNkulunkulu akawaqamba amanga, bazalwane. uNkulunkulu ongawaqamba amanga noma kwenzakalani, noma kuyehlela, noma kuyakhuphuka, uyizona. Uyena namhlanje, uyena naphakade omfundisa indlela bangaxoxela. Bake baxoshwe emasontweni, bexoshwa abazalwane, bebaxosha esontweni, emxosha ezweni abazalwane, kodwa bazange bathi uNkulunkulu akekho. Bathe noma sixoshwe esontweni kodwa sibona baxoshwe uNkulunkulu. Bahlala kuNkulunkulu bexoshwe esontweni kodwa ngoba uNkulunkulu wayebathembisile wathi ungabesabi, ngizoba nawe. Ozethembiso zakhe zimuyebe futhi zimukame. Wethembekile uNkulunkulu bafethu, wethembekile uSimakade, wethembekile usembatha ngaphi, wethembekile usembatha ngaphi, wethembekile umdala wethu, wethembekile uJesu, wethembekile noma singathembekanga thina kodwa yena uJesu wethembekile. Uthi bazalwane uzoba nathi. Nasi sethembisa ebusuku nangu umlayezo ebusuku wokugcina uthi noma aphi la sihamba khona nize ningayikhohlwa le message ukuthi noma aphi la sihamba khona uthi uNkulunkulu nathi noma ngafika izikhathi zobunzima ningakhohlwa ukuthi uNkulunkulu nathi, ningakhumbula emuva kodwa nazi into eyodwa ukuthi uNkulunkulu nami. Ngabizwa ngecebo ongakushila uNkulunkulu uzokufeza bazalwane, uzokufeza noma kuthiwa una-20 manje, mase una-25 uzokufeza, ma una-25 ma una-30 uzokufeza. Leso sikhathi esifikayo uNkulunkulu uzofeza. uNkulunkulu ozethembiso zakhe ezingalibali, akalibali. Wabuza kumama kade philisa izolo, wayengazi ukuthi uNkulunkulu umnakile naye, waze ngathi uyadela, washo ukuthi uNkulunkulu emaphakadeni wayevele lobile ukuthi healing yakhe izofika izolo. Izethembiso zikaThixo zafika kuyena izolo, nezakho izethembiso seyifikile. Kholwa uNkulunkulu, ukholwe nayimi. Sisazothandaza ekade singathandaza sonke sithi siyabonga uNkulunkulu isimo ongenise sona. Engeke kuthiwa ngiyabulawa, uzofeza ubuphalo ukuthi okulotshiwe uyafezeka. You are God and you are God alone.
silaha zitetelele bafowethu. Let us pray katika wetu akasikhuphuke ngaphezulu sithi wena othembisayo, wena ofezayo, uyakhona unguThixo ongawaqamba amanga, wena ukhuluma amanga. Sivala amabhayibheli bafowethu sinyukele kuyena sibonge sithi siyaziwa. Wasazi Shabrakados, wasazi wena from our mother's womb. Wasazi Shasha, wasazi siyaziwa webafowethu, siyaziwa noma madimoni angathini, kodwa namhlanje nanti izwi lenkosi elithi siyaziwa. Thina siluhlango olukhethiwe, ubupristi basezulwini. Ayikho into engasithinta ekhona uNkulunkulu uthi nathi selusile. Uthi noma sihamba esigodini sethu lokufa singakwesaba okubi. Let us pray, bazalwane. Let us pray. Whenever you are, open your mouth. I see healing, I see deliverance. I see miracles all over this place. Let us pray.